Sanibonani, igama nguHlengiwe Lushozi. Ngihle la esihlahleni ekhaya bangimulisa, umkhwena wami uyangikhehla. Makusuka lana sohamba sosina kuba umkhehlo. Makusuka emkhehleni kuyabuya kuzokwenziwa i-engagement. Walokho bese kuyadliwa-ke, kuphuzwe-ke, kube namashampane. Bese kuba nomembeso, uqala umembeso, bese kuyosinwa, emva kokusina-ke, bese kuyabuya kuzokwenziwa i-engagement, bese kuyadliwa, bese siyaphuza. So current round again, best square since attended. Yeah. That's it. Done, guys, go. Kami ngiboni kahle nje indawo.
Mama koti konke lokhu ma.
ngoba kusehloko yashisa ukhokho mamthele mama ngade ayike nami ngizothola Makalele wang. Makaphakathi. Awayizalele abakithi yazana ukuba nengane wada mpangazinza magnete Ange kikiselendi na umoto. Boze we kutelendi. Paga. Utale paga mi. Kodwa baphi bona? Ah, we uthangise. Awudathi Jehova. Ngithunda waya. Hawu uyangihlunda ba. Awukafeli seyigane sikhona ekundawo. Londi Malmas Matube. Angisahambi kani nakeni yodlala. Lala ke. Lala. Angichuo. Sibusiso esinazo
Wanandisa bobalupi. Awu. Zini sizophila. Akamsikilosi. Baba kamakulu. Ngekho phela omunye baba kamakoti uyelo umlilo. Hayi kanjani. Ashumlilo. Hayi kanjani. Ona malanga. Sitshela baba ugogo imali kukusina. Wafica amakhazi. Hayi mina sifuna mncane. Sifike ijaza kazi mamncane. Ngifuna sifuna mncane. Hayi asibudingi. Hayi bo thina. Omncane wangaphesheya. Semisulo sami. Athi shit wakopha Kalau ubaba omncane. Uyelo. Ubaba omncane. Ukhona ubaba omncane ongaphesheya sesicela umunye ubaba omncane. Nosipho hlala lapho uhlalela umbuzo. Matalothini awubona. Matalothini. Hayi uJohnson vula ke igate uzodunusa ubaba. Acha vamos ngokwethu. David, Coco, Lizzy, Sabela Fishi. Sibeke phela sipha. Ephila saka. Kuzi chulupa.
Sondele tu ngakona nje. Ziphi ingane ithatha lezi zinto. Ngenisana endlini lapho. Ya ngenisana endlini bakubhalile. Ababuzisise kahle lezi zinto. Siyaphosa kanje. Yes.